ungathuki mawuzwa igama le-maths. Ungathuki mawuzwa igama le-maths. So nakho kufuna siqonde futhi sik-understand ukuthi ikhandlela elilodwa lilingana nobani no 100%. Yabo? Shuthi uma sikhuluma ngaleli khandlela sizothi imakethe yehle 100% ngokwaleli khandlela. Imakethe inyuke 100% ngokwaleli khandlela. Angazi noma ngibeka kahle yini. Kodwa nje ikhandlela elilodwa lilingana nobani no 100%. Angithi yabo? So njengoba ikhandlela elilodwa lilingana no 100%, mhlawumbe uyazibuza ukuthi okay simqala ukuphi ke u0% wekhandlela? Ukuphi u0%? It's a very simple question because u0% wethu obviously uzoba kuphi? Uzoba la oqala khona ini ikhandlela. Okusho ukuthi u0% wethu uzoba kuphi? Uzoba la kulow. Yayibona lonto leyo. And then sibe nobani? Sibe no 100%. I mean ngoba le imakethe iyaphansi, u0% wethu uzoba kuphi? Uzoba la qala khona ini iprice. Angithi yayibona lonto leyo. Ayikwazi phela iprice vele iqale nje ku100. Yayibona lonto leyo. Izoqala kubani? Ku0. And then bese iyophelela kubani? Ku100%. Okusho ukuthi 100% wethu uzoba kubani? Uzoba la ku high. Angithi yayibona lonto leyo. I mean la ku low. Ngokuthi le khandlela lelinjani libomvu. Therefore u0 wethu uzosuka athi 0 bese eyakhuphuka njalo ke ezezofika la ku100. Yayibona lonto leyo. Yes. Then bese siba ke nekhandlela elinjani eligreen. Shothi u0 uzoba kuphi? Uzoba la ku low and then u100 wethu abe kuphi? Abe la ku high. Angithi yabona lonto leyo. So ingakho ngithe sizokhuluma ngemaths yekhandlela. So ikhandlela nekhandlela bafowethu linobani? Lino 0%, lino 100%. So u0 ukulow, u100 uku-high ekhandleleni eli-green. Ayibona lonto leyo. And then u0 uku-high, u100 uku-low ekhandleleni elinjani? Eli-red. Ngoba phela kweli-red iprice iqala phezulu iya phansi. Siyazwana ngithi. And then kweli-green iprice iqala kuphi? Iprice iqala phansi. Iphelela kuphi? Iphelela phezulu. Siyazwana ngithi guys. Right. Njoba sesi-understanda ke omunye uzothi manje la phakathi nendawo imaphi ama percentages akhona la phakathi nendawo. Uyabona lonto le noma between u-high no100 ekhandleleni li-green imaphi ama percentages aphakathi nendawo. Ithini nginikhumbuze ngala ma percentages lawo akhona. Le into engifuna ukuthi uhlale nje uyikhumbula. Uyabona lonto leyo. Ikhona ithuluzi ezonisiza nikwazi ukukhumbula ngaleyo. Sino 23 I think it's 23.60. Yabo? Percent. Ukhona uvamise ukuhlala kuphi? Somewhere la. Kodwa kubalekanga ke lokho ngizowabeka nje like ngiwabeke nje ngingasho ukuthi ihlala kuphi nakuphi ngoba akhona ama instrument ongakwazi ukuwasebenzisa but injongo yale video ukubonisa nje ukuthi ama percentages akhona asebenzayo ekhandleleni. Then sino 23.60 sibe nobani? Sibe no 38.20% I think. You'll correct me if I'm wrong, but I think this one is the correct one, yabo. So ama percentages lawa athandwa kakhulu ngama traders, yabo. Sibe nobani futhi? Sibe no 50%, yeah. Sibe no 50%. So lama percentages guys are based kuphi? Kwi science bafethu, ne? Are based kwi science, yeah. Sibe no 50% bese siba nobani? Sibe no 61.80. Yeah, 61.80%. Yabo? And then sibe no 78.60 I think, if I'm not mistaken. Sibe no 78.60. Ne? Somewhere la. Yabo? Sibe no 78.60 if I'm not mistaken, all right? But ke iFibonacci inawo ke lama lentuzana lawo yabo. Angithi yabona la ikhandlela elinjani? Eli-red. Angithi yabo. So nanka ama percentages asebenzayo phakathi kwekhandlela sino 0%, sino 23%, sino 38%, sino 50%, sino 61%, sino 78%, sino 100%.
ukukhumbuleke lokho. So yizo izitebhisi lezi imakethe egibela ngazo njengoba ihamba iya lapha yaphezulu. Ngizonibonisa ekugcineni ukuthi lama percentages asebenza kanjani. Yabona lonto leyo. Right. Then ekhandleleni elibomvu ngithe u0 wethu ula. U23 wethu uzoba kuphi? Uzoba ngaphansi ka0 yabo. Uzoba ngaphansi ka0 yabo. And then u38 wethu abe ngaphansi ka23. U50% always uhlala kuphi? Phakathi nendawo esiswini. Then u61 ngaphansi ka50 yabo lonto leyo. And then bese kuthi u78 ahlale kuphi? Somewhere here. Yabo ngaphansi ka71. Athi yabona lonto leyo. Bese siba nobani? Bese siba no100%. So indlela la ikhandlela lethu elima ngayo mangabe sesebenzisa ini ama percentages wethu. Angithi yabona lonto leyo. Yes. So then in this video khona into engifuna ukuyichaza njengoba sesikhulume ngala ma percentage lawo. Ama percentage asiza sibone imovement yekhandlela lethu. Angithi yabo asiza sibone imovement yani yekhandlela yawo sisuke ku0 seku23% siku38 siku50 siku61 siku78 100% kushuthi ikhandlela lethu selimile livalile. Asikwazi ukubona u100% wekhandlela lingakavali guys. Ikhandlela lethu kumele libe no high, libe no low, libe no open, libe no close. La ikhandlela lethu eli close khona then sesiyazi ukuthi sinobani sino 100%. Sorry, ake ngikubekisele kanje. Ake sithi ngokosuku sina how many hours? Sina 24 hours a day. Right? Sina 24 hours. 24 hours ngosuku. Right? A day. All right. So njengoba sina 24 hours a day, lokho kusho ukuthini guys? Kusho ukuthi uma sibuka leli khandlela eli1 okuthiwa ngithi ngiqale ngibeka nje kunento okuthiwa ngama time frame uma ngabe ubheka amakhandlela yabo ithi ngize ngapha kunalento esibiza ukuthiwa ama time frame angithi yabo so ama time frame nanka yiwo lawo ne yiwo lawo siqala kuphi sino 1 minute 2 minutes 15 minutes 30 minutes 1 hour yabona lonto leyo 1 day 1 week 1 month yabo ithi ngukubonisa something. So uma ubheka la ngikuphi ngiku 1 hour time frame la. So nginamakhandlela a green na red kuphi ku 1 hour time frame. Lokho kusho ukuthini le khandlela leli li1 limelela bani u1 hour ngoba lino open lino close. Yabo lonto leyo ithi ngize la leli limelela bani i1 hour. Yabo njoba ngibeke la uma ungabheka la phansi bheka somewhere la le khandlela leli la ngobani elango 10 angithi yabo nje baliqondeni nalo line u10 uma ngisusa lo line wami omachafazo nama dot lo engihamba ngayo yabona lo engihamba ngayo bheka isandla sami semouse uma ngiza kuleli lingapha yabona elikabani elika9 uma ngiza kuleli lingapha elikabani elika8 so ikhandlela nekhandlela limelela ihour so lino open no close shoot 100% kabani esuthole ngo10 100% esuthole ngobani ngo9 100% esuthole ngobani ngo8 uyayizwa le nto leyo then uma ngizoshintsha la ngize la yabona senginobani ngine 1 day nakhona I still get the same thing guys nginamakhandlela kanjani eli1 eli green eli1 eli red so nginamakhandlela a red ehlayo nginamakhandlela a green ehlayo kushuthi manje ngoba sengiku 1 day lana okusho ukuthi ikhandlela leli yabona ukuthi angisenaso isikhathi sengine 26 zika May mangimove kule ngine 8 zika May 2026 uma ngiza kuleli elibomvu elincanyana nginobani sorry ngine 7 zika May 2026 yabo so ngokwe time frame yami manje ikhandlela eli1 limelela ini limelela usuku olugcwele yabo limelela usuku olugcwele so uma ngingakwenzela nje example ngizothatha leli khandlela leli la nge7 zaka May sorry elange 8 ka May yabo so ngiyalithatha le khandlela la nge8 lika May ngilifaka ngaphakathi kwebhokisi lami bese ngiya kubani ku daily time ku 1 hour time frame
njengoba sengifikile la ku 1 hour time frame expect ukuthi ngibe namakhandlela ongaki guys awu 24 asiwabale 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 yabo elesi 24 yileli engibeke phezukwalo line yabo so onke lamakhandlela lawa ku 1 hour time frame awu 24 ngoba amakhandlela awu 24 ku 1 hour time frame alingana nani nekhandlela elilodwa losuku kuphi ku daily time frame angithi yabona lonto leyo yes kanti uma ngizothatha leli elibomvu bese ngiyabeka la bese ngiyakuphi ngiyaku 1 minute ngilindele ukuthola amakhandlela amangaki awu 60 phakathi asambe ke siye ku 1 minute yabo nginamakhandlela amaningi yabo ngicela ngisho kwabala kumele abe u60 mangiwabala wonke lamakhandlela yabo ngoba ikhandlela elilodwa la limelela ini i1 minute ngoba i1 minute ngoba ngikuphi ngiku 1 minute time frame mhlamba siwabala 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 yabo so amakhandlela awu 60 ku 1 minute time frame amelela ini amelela i1 hour ikhandlela elilodwa ku 1 hour time frame angithi ayibone lonto leyo kanti awu 24 ku 1 hour time frame amelela ini amelela ikhandlela elilodwa kuphi ku daily time frame yabo so mase ngibuyela ke ngapha sesizala ke la kuma percentages wethu ngoba ikhandlela lethe elu 24 hours a day noma ikhandlela lethe lu daily time frame siye sibone nje into eyodwa eyubar enje angithi yabona eyubar enje kodwa uma imarket iqhubeka njoba iprice ihamba usuku oluvulile uma uya kuma smaller time frame uzobona amakhandlela elokho enze njani enqamuka ebazijuqu yabo ithini nginibonisa ikhandlela lihamba kanjani thi ngisusela ama percentages wami la so njengoba ikhandlela leli eliku daily time frame eliku daily time frame ake sithi leli libomvu angithi livulile lapha njoba lila ku daily time frame lizofike lithi phinde linyuke lithi yabo lokhu lihamba kanje yabona into yathi yabona 23% 63% 50% uthi sabheka ukuthi liyehla lenyuke futhi lithi 38% lithi 23% lehle lithi 61% yabona lonto leyo uthi sabheka u61% libuye lize la ku 50 yabo malihlezi ku 50 lehle lithi 78 uthi sabheka u78 lehle lithi 100 phinde bese liyanyuka lizovala la ku close yabona lonto leyo yini indlela ikhandlela elihamba ngayo lihamba njengemoto yesidako so njoba lihamba kanjalo ikhandlela uzokwazi ukubona wonke lama move lawa elokulwayenza lehla lenyuka lithi uzokwazi ukwabona kahle kuphi ku smaller time frame so sekukwena ukuthi njoba usebenzisa ikhandlela elilodwa le daily lilibele lenza labo up and down up and down up and down kanje yabona lonto le up and down up and down up and down kuyi smaller time frame likunikeza yipi clue noma likunikeza yipi movement so uma uyobheka ku 4 hours uzothola movement ehlukile mubheka ku 1 hour uzothola movement ehlukile mubheka ku 15 minutes uzothola movement ehlukile mawubheka 5 minutes uzothola movement ehlukile yabona lonto leyo kodwa wonke lama time frame amancane azobechaza lo up and down up and down up and down phakathi kwalama percentages lawa ikhandlela elihamba ngawo ingakho kubalekile ukwazi ukuthi leli percentage lekhandlela lisho ukuthini
futhi leli percentage lekhandlela lisitshela ukuthini. Yabona lonto leyo. So kwivideo elandelayo ngicela ukukhuluma ukuthi iyini i-rejection candlestick. Yabona lonto leyo, because isinde kakhulu leso, angifuni ukuthi ngize ngibe mude kakhulu to a point la ukuthi ngiyakudida ngokwenkulumo. Ngizobuya ke ngichazele ukuthi iyini i-rejection candlestick, but okwamanje ake summarize. Ngithe ikhandlela elilodwa lilingana nobani no 100%. Angithi yabo. So kwikhandlela eli1 le day, ikhandlela eli1 1 day candlestick, right, lilingana nani no 100%, noma 1 hour candlestick ilingana nani no 100%. Yabo. But ngokomthetho we trading, uma ufuna ukubona imove ye uma ufuna ukubona imove yosuku otrader ngalo, kumele usebenzise ini? Usebenzise a smaller time frame. Mhlawumbe ungasebenzisa ini? Ukuze ukwazi ukubona imove osebenza ngayo, kumele usebenzise ini? A smaller time frame. Maybe in this instance ungasebenzisa ini? Ukuze ukwazi ukubona imove ungasebenzisa ini? I1 hour. 1 hour time frame. Yabo. Ukuze ukwazi ukuyibona imove yakho kahle kuphi? Ekhandleleni lakho laka daily time frame. Khona lento okuthiwa yini? I time frame alignment. So i time frame alignment should i daily time frame ichazwa kahle yi1 hour time frame. I4 hour time frame ichazwa kahle u15 minutes. I1 hour time frame ichazwa kahle ngu5 minutes. Yabona into leyo. So ilento esisikhuluma ngayo kuthiwa yini? I time frame alignment. So ukunderstand ikhandlela elilodwa kuzokusiza ukwazi ukunderstanda i-price emarket ukuthi iya kuphi, iya phezulu noma iya phansi. So ivideo elandelayo ngizokubonisa ukuthi ke lokuhlobana kwama time frame alignment kusebenza kanjani.